Ule bafowethu, yeah, selongibona ngala itolo. So kahle kahle is 48 hours bafowethu, 48 hours. Selongiphusha sibani madoda. Hey, yanyiwa. Yeah, sekuzekusile madoda, ngiyapusha. Hey, akukho lula madoda. But anyway, span madoda. Span. Yeah, ngisespan lesi. Ngiyapusha madoda. So kurelaxa kwami, kuhlala kwami. Ngasibani, ayi umsebenzi ngeke uhambe. So yeah. Siphila kayi-1 madoda, siphila kayi-1, siphila kayi-2. So umculo nje kusipana. Yeah, if ngahlala ngirelaxe, umsebenzi ngeke uhambe. Ngike nix. Selo umculo nje ufuna ngisipane for impumelelo yethu. Yeah, for impumelelo yethu. Ake ngiyobafowethu. Okay, right.